Angikhululekile. Steffi, ingane iyakhala. Hayibo. Kulungile, mntanami, ngicela ungakhali. Shishi, ugogo uzokuzwa. Hawo, kuphelele. Lokhu sekungcono kakhulu. Ekugcineni. Yibo. Ngicela ungakhali. Hey, Steffi. Hawu, nginecebo. Ungakhali. Asenzele umntwana ibhedi yokulala. Kulungile. Sesikenzile. Iblankethi. Steffi, asibeke umntwana kule crib. Kulungile. Ngiyabonga, Alex. Hayi. Ngugogo, asihambe siyolala masinyane. Lokho bekusondele kakhulu. Yebo, Alex, isikhathi sokuphumula manje. Ayibo, hayi futhi lokhu. Kulungile, mntwana, ungakhali. Oh, mhlawumbe umntwana ulambile. Angazi. Ngizobuya. Ungakhali, ungakhali. Alex, nginokudla. Ha ha, yebo, kuhle. Lena ingeye kababa. Ah. Ah. Hu. Angicabangi ukuthi umntwana uyayithanda. Asizame ubisi. Umntwana uyaleleka. Steffi, Alex, yisikhathi sokulala. Lala kahle, Steffi. Nawe futhi, Alex. Ngikhululekile kabi. Hayibo, yeka ukukhala. Yeka, yeka ukukhala. Bo. Umntwana wami naye uyakhala. Ngicabanga ukuthi umntwana usanda kuba. Linda, ngicabanga ngento. Hayi, uya kuphi? Alex mhlawumbe kudinga ukuya endlini yangasese. Oh, yebo. Kusebenzile. Ngugogo. Asihambe, Alex. Misa lapho. Awu, uxolo. Gogo, kufanele sibe embhedeni, kodwa sidlala esikhundleni salokho. Kulungile, hamba uyolala manje. Ungadlala ngemva kokuphumuza kancane. Ukulala kancane kukusiza uphumule futhi uzizwe ugcwele amandla okudlala nokufunda usuku lonke. Sawubona ekuseni. Ngifisa sengathi ngabe nginabangane bangempela engingadlala nabo. Lala kahle Barbie. Lala kahle Ken. Sesiphila sibantu bangempela. Angikholwa ukuthi asisona izithombe manje. Into ethakazelisayo. Hawu Ken, bheka ukuthi lento ingayenza ini. Ngiyazibuza ukuthi lokhu kuyini. Angazi ukuthi kungani, kodwa ngiyakuthanda. Hayi, kuyanyanyisa. Iphupho lami selifezekile, uphenduke waba bukhoma. Masenze imisebenzi yami yasekuseni. Bonke abantu bageza amazinyo ekuseni. Okay. Misa bafowethu, nenza konke ngokungalungile. Ake nginifundise. Beka i-toothpaste yakho kubhulashi lakho lamazinyo. Yilokho, zama manje. Nansi, thatha. Yebo, iyensile. Manje yenza kanje. Hayi, wenza kangcono manje. Umsebenzi omuhle, bafowethu. Sefi, usuvele uvukile. Ayi, cha, ungubaba wami. Kufanele senze njani? Eins omthuthu. Nginoshuvo, ungakhathazeki. Hlalani lapho ninganyakazi. Okay. Baba, ngena lapha. Sawubona ekuseni. Izinto zokudlala ezixakile kangaka. Ukudla kwakho kwasekuseni sekulungele. Ngiyabonga, baba. Ngizoba phansi maduzane. Ube nosuku oluhle. Nawo ube nosuku oluhle. Yebo, kusebenze. Lesi sidalwa sesihambile. Kuyini lokho? Kuzwakala njengesilo. Kuyindlalanye kuphela. Udinga nje ukudla. Asihambe. Babi, hlala phansi. Ken, hlala phansi. Lolu ukudla kwasekuseni. Abantu bayakudla njalo ekuseni ukuze babe namandla. Lindani kancane. Ngizokuletha i-cereal yakho. Cha, yima, awukwazi ukudla lokhu. Ukudla kwakho kwasekuseni sekulungile. Bon appetit. Ngiyabonga. Ake ngikusize. Lesi isipuni kufanele kusetshenziselwe ukudla kanje. Steffi, ufuna i-strawberry? Hayi cha, ugogo uya lapho. Ingabe kufanele sifihle? Ngicabanga kanjalo. Sawubona, gogo. Sawubona, Steffi. Konke kulungile? Yebo. Kufumelele. Manje asidlale. Uhambe kahle. Woza ungivakashele kwesinye isikhathi. Izingane zikhula ngokushesha. Nansi, thatha lokho. Alex, yima ukwenza umsindo. Angikulaleli. Alex, yima ukuboxa. Kulungile, okokugcina. Oh, ibhola mi. UAlex uwe egumbini elingaphansi. Kumele simsindise masishane. Ungangikhohlwa. Woza, buya. Ukuphusha kubi. Ngiyathembisa ukuthi angisoze ngiphushe muntu ngempela. Ibhola lami lihamba laphaya. Ngizozama ukuyimisa. Lokho ngeke kusebenze. Ngiyazi ukuthi yini okufanele ngiyenze. Umqondo omuhle. Kusebenze. Masibaleke emva kwebhola. Woza, woza, Alex. Qaphela. Ew, lokhu kubi kakhulu. Woza, masiphume lapha masishane. Hawu, Oh, ngimangele. Ubona ini lapho? Sekuyisikhathi sokuba ninja. Ngiyingxenye yokuqala. Yebo, ngidlulile. Hawu, cha! Ngiyesaba kakhulu. Sikwenze. Umdlalo kaMario. Qaphela, Futhi akekho ongisindisile. Oh, umdol omuhle kangaka. Sizoyenza iqande. Masihambe. Misa. Unyawo lwami liyayibamba. Unganyakazi. Ngikwenzile. Malume, gijima masinyane. Hamba, hamba, hamba. Yebo. Sikwenze. Oh cha, kunelava lapha. Kufanele senzeni? Kufanele senzeni? Nginecebo. Oh, Yebo, sizoyicisha ilava. Akusebenzanga. Senzeni manje? Ungakhathazeki, nginecebo. Bheka. Ngimi. Baba, ungasikhupha lapha sicela. Ungesabi, sizokwazi. Woza. Ngihamba kuqala. Bamba isandla sami. Yebo, ukwenzile, yebo. Oh, cha, senzeni manje? Nginecebo. Nansi, baba. Yebo, umqondo omuhle, Alex. Kuhle kakhulu. Eva, woza kithi. Ungabuki phansi. Bamba isandla sami. Masihambe, yebo. Kodwa ibhola aliyona lapha. Masihambe siye kwelinye igumbi. Hawu cha, ngithemba lento ngeke iwe phezu kwethu. Ngiyajaba ukuvuma, kodwa ngiyesaba kancane. Ngiyabonga ngokungisindisa. Ikuphi ibhola lami? Oh, kungumhlobiso nje. Noma mhlawumbe akunjalo. Baleka, baleka. Kuthiwani uma imomi isibamba? Konke kungenxa yebhola lakho. Uza. Lindela umzuzwana. Hawu cha, hawu cha. Woza, woza. Manje, baleka. Manje, gxuma. Yebo, kumele silinde. Isilo sisesemuva kwethu. Yebo, yebo, asihambe. Kepha cha, asibaleke. Kungani leli limbali lingadubuli uma silidinga? Hawu cha. Asikwazi ukudlula kumalasa. Ngakho dlula kumalasa ngokushesha. Alex, ibhola lakho. Akubalulekile ukulondoloza lokho kubaluleke kakhulu. Let's go! Yebo, sikwenze. Thatha ibhola. Yebo, ngithole ibhola lami. Manje, asiphume endaweni ephansi. Akuyona indawo yemidlalo leyo. Alex, uyaphinda wenza umsindo futhi. Alex, sicela uthule. Oh, ibhola lami. X. Cha, akekho ozophinda ehlele lapho futhi.